Ikhwane bekashana inkulu kamenze iphuzu umlaza ngameva njengamanje samukela ikhwane yabona masikhuluma ngekhwane sikhuluma ngentokazi enhle kodwa thina intamakhulu uyaphila Sikhona njani bhuti? ayi awubingelele nje wonke umuntu eningizimu Afrika ngoba le channel ifika ngisho phesha kwelanga mawukuthi isingisi sikhona ubingela nangesingisi Ngibingelele babukele emakhaya ikhwana laphuze ekhemisi Mnyandu lo okhulumayo yebo manje ngiyakubona uyathinta la ubaba wakho usekufundisile ukufunda nje ngokubuka medlala nabantu bebedlala ngothando nami ke ngase ngafunda yini le ekwenze wangena endimeni nomculo kaMaskandi imculo iminingi kangaka ngiyazi ukuthi into yasekhaya kodwa yini le egqugquzelayo usuku nosuku ngoba ngiyakubona namanje ukuthi ayi awiforce lento uthando nje la umculo nokuthini abantu bebengithanda ukuthi ngenze umculo waMaskandi mina angiqalanga ngazobe iartist elenza umculo waMaskandi bengiyi-artist elenza umculo we-hip hop. Oh mana uqala ku-hip hop mana ke ihlukene nayo ngiyazi ukuthi khona uKasi khona oSkhanda kanjalo lo ushaya i-hip hop bengishaya i-hip hop nje afro pop ne-hip hop ngqongqo hip hop ngqongqo urapper nje ngempela ukuthi ngangihleli noMandela ngaphansi ke-umbrella kuqhamuka iSenderella ushaya lento lezo mana ngisebenza kakhulu i-hip hop nami eminyakeni edlula awushaya nge-freestyle nje encane mfethu ngiyacela mfethu encane nje freestyle awushaya mfethu ngiyabangena ngiyabanika ngiyaphula lapha ngiyabayenza bathi umlisto la visto ngiyabangena ngale number every day phuphen mpha ngiyangena ngenamo ngiyadlala mfethu ayi top yathi uDankeni benozako beyibuka kule channel le ngicabanga ukuthi komele uthole i-feature ngelilanga mfethu Dankeni sikuva makuluva ngiyakunika i-challenge nali ikhona liyarhyma siza manje ukuthi la ishaya hip hop okay njengamanje kusendimeni umculo waMaskandi yiziphi ingoma abakwazi ngazo noma othe wayishaya endimeni umculo waMaskandi noma nawo mawuyidlala uzwayo ukuthi yabole impela usuhamba nayo ingoma engifika ethi inkomedla yodwa kube ingoma nje ethandwa abantu kakhulu inkomedla yodwa uthi ndebela kancane yeah ikhona bafethu mkhoma semgababa labantu mina bangithanda manginemali mangenamali inkomo edla yodwa ngiyababona labantu mina bangithanda manginemali mangenamali inkomo edla yodwa sengancamela ukuhlala ngedwa manje sengancamela ukuhlala ngedwa manje ayi bafethu mbukele ngasekhaya ngicela ucommente usho ukuthi ikhwane ulizwa kanjani mfethu uphiwe kakhulu athina amazwi ongawasho uwatshale eningizimu Afrika kubahleli bemcimbi nabo bonke nje abantu abakhona akade bengalazi ikhwane ukuthi no ukhona ufikile yebo amazwi engawashiya nje ukuzicelela isupport kubalandeli uthando ngoba nami ngifuna ukuziphatha kahle ngibaphe into engiyiphethe ukuveza italent lami nami ngelinye ilanga ngiyathemba nami ukuthi mhlawumbe bakhona engiyobasiza nami ngibafundise le talent enginalo nami ngitshale elami talent ngiphinde ngicele futhi kubahleli bemcimbi ukuthi basiphe nje ithuba ukuziveza kunohlelo siza nalo lo Maskandi ngiyakusho nje ngoba namhlanje sengithole nawe ushaya intamba kamnandi edlala abadlali beyiginqi ungomunye wabantu esobafaka kulolu hlelo oluzayo olunamandla amazi ongaphetha ngawo namhlanje utshela umuntu osekhaya onesiphiwo ukuthi no yenzeka lento awuyenzeka nje monethemba nawe nothando mothatha nje ingqondo ayibeka le eceleni ukuthi usibani sengimbonile uyadlala uze nje ngothando ukuthi isiginci ngiyasithanda uqedile ngiyakubona ngathi uyayishana insizwe uyayishana hayi lutho bhuti lutho nasathokoza kakhulu Khwaneza ngiyabonga kakhulu nina bedlovena amandla ikhwane ekakhulukazi besikhuluma nalana ke ikhwane likaphuze ekhemisi emangabe sikhuluma ngentokazi enamandla kakhulu nina beyikashana enkulu kamenze phuze umlaza ngameva noma yini noma ikuphi Sinhlaka production okwethu sikuthatha sikubeke